llama in my living room. A llama in my living room. A llama in my llama in my llama in my llama. Mbali kanti unjani? Kade kufakile airtime manje soyangicallbacka futhi awufoni ngani ngoba phela airtime unayo. Hayi wena baby, airtime ongifakele yona ayingeni. Ayingeni kanjani? Yibo sengizame kaningi ayingeni. No mina ngi-understand ukuthi ayingeni kanjani. Angithi ngiyasho nje ukuthi i-airtime ongifakele yona ayingeni. Hayi mhlawumbe ifoni yakhe inenkinga. Foni yami inenkinga? Inenkinga kanjani? Cha, shuthi ifoni yakhe inenkinga ngoba mina i-airtime ngiyifakile kumina angena. Manje angazi ukuthi yini edala ingangeni kuwena ngoba phela mina ngiyifakile yangena kumina. Jesu! Kahle wo Thando. Uqonda ukuthini mawuthi wena uyifakile? Manje ucabanga ukuthi bengakusendela i-airtime ngingayitestanga noma iyangena yini phela ngiqale ngayitesta kumina ngayifaka yangena yathi successfully recharge and then ke ngase ngakusendela Udom, yazi udom Thando, yazi udom. Vala ifoni yakho. Please vala ifoni yakho. Hello? Mfethu ingane yakhala la nifuna ukukhuluma nawe. Ifuna ukukhuluma nami, inikeze. Okay. Mina khuluma nobaba wakho mtshela ufunani, mtshela baba khuluma naye, khuluma mtshela. Hayibo ayizwakali nje into ekhulunywa ngane, ngizoyizwa kanjani ingane ithini wahlala ngami nje. Hayi uthi ufuna i-debones Peter nama ribs asespena imali engango-400 u-400 izowenzani ngane ncane ngako-400? No, 400 for the costume, for the concert. What is she? You know she's a Jimmy. Gosh, the world's most expensive tree. For trial. Ingabe ukhathazekile ngomgodi wakho osegoli ukuthi ungaze ugcine sontshontshiwe ubhizi ulibele ungafi? Kungaze kufike nesivula ugcine sewunethwa ugcwala amanzi noma kumile nokhula usune stress sokuthi engabe uzofa nini ukwazi ukuzigadela umgodi wakho? Thina siyizinkabi agent sizosusa sonke leso stress, sizokuthulela inkabi ngamanani aphansi ezokwazi ukuthi kubulale uhambe uzigadela umgodi wakho kusanethuba kungaze konakale. Amahhovisi ethu ayatholakala ehostela kwaMashu, aphinda atholakale nasemlaze hostela e17. Uma ngabe ufisa ukushayela washayela kule nombolo evele screen sakho noma SMS kule number SMS inkabi esheshayo to 31314 ifakisa nethuba bangaze bawuntshontshe umgodi wakho. Baba Msele. Dlamini mfowethu. Hayi ke ndoda amadoda lamanqamu namhlanje. Uthanda Thando wami obole kushada. Uyakuhlula ukukhokha ndoda. Namhlanje ke sengizodla inkosikazi wakho. Uzomudla. Uyazi na ukuthi mawuboleke imali ebank ungasakhokhi iyadliwa impahla. Mawuthenga imoto ohlule ukukhokhela iyadliwa. Wathenga umuzi ohlule ukukhokhela uyadliwa. Nami ke ndoda inkantolo isingunyazile ukuthi ngizomudla impela ndoda. Hayi ngeke Dlamini ku300 ngendoda 300 wangiboleka wona. Usuzomudla kanjalo nje. Impela ke nje ndoda, ngoba uthatha u300 nje ukusho nami ngizomudla kathathu. Kubhaliwe la nayi incwadi. Hayibo, njengoba ngaboleka u10000 engcobo usho uzome awaba wethu Ngwazi ungizusela uDlamini nje kancane nkosikazi. Ngimzusana Dlamini. Hawu ungizisa impahlana. Hayibo yabona manje gogo phinde kuhluphe phinde ukhokhe sengikuphuphelile ke wena manje. Wazi wangisiza mntanami bengifa ukukhokhela lento bengifa. Ngishaya ngomunye umgogodelo phinde ukhokhe uzoyibukela nje mahala koze kuyovala. Bona konke indlela engicuphe ngayo ngicupha ukuthi nje ushaya u100 la ushaya icode 100. Uma ushaya u100 uzodlala waya ngeke uzicishe izolokudlalile. Yonke into efunayo uyithola la 100. Wazosebenza ngane yami ngiyabonga mntanami ngiyabonga. Ungazami ukufaka enye into. Lokudlala u100 izodlala 1 way ngeke ungatsheli umuntu wekodwa ngoba abantu bazokudlela umona beloke bethi ukhokhile kanti si right engicuphile. Mr. Mselewu, I can see your CV. Would you mind telling me more about your work experience in the past 5 years? Oh yeah, I have experience in quarantining for more than 21 days. Oh, nice. So besides quarantining, do you have any other skills? Yes, I have other skills like sanitizing, putting mask on, social distancing. Okay, so in this quarantining job you're doing, would you mind sharing how much you're earning? It was quite high. I was earning around 350 a month. And why did you leave that job?
Seems like a nice job to me. I leave that job due to the end of lockdown, yeah. Oh, okay. So who can I call as a reference on that job? Oh, you can call my manager, Cyril Ramaphosa, yeah. Okay. Fellow South Africans, my name is Cyril from Shanduka. I used to be a Nobel president like all other African presidents. But then suddenly on the 6th of April 2020, I got a lump sum of 500 billion for COVID-19 relief. That's where all the things change. Everyone who used to call me Cyril, they change and call me Uncle Cyril. Because I was untouchable. And then I heard doctors from Cuba just to make South Africans who think that I'm using the money right. When Cyril called us to come help here in South Africa from Cuba, we tried our best, but South African patients are so confusing. Like most African women got a burning infection between their thighs. But when I asked South African sisters, they say no, it's normal in South Africa. They call it kiwi. For the Cuban doctor, I spent like 100 billion on them. I spent another 100 billion to all my side chicks. I think Cyril just spent the money wise because us the spinal cord earners, he gave us a lot of increase. Like me now, who I'm earning for 5 spinal cords for 5 kids. I will say Cyril did the best thing because we got a lot of money increase. The way I was in a high level, I even called Bill Gates, just called him and say, hello. Because I was untouchable, I was so powerful. And then another 100 billion I gave them to my close friends. All my friends who were not working and my relatives, I gave them 350 each every month. Jacob Zuma also tried to claim that 350. I told him, no, you can't get this 350. You are still got a lot of money you saved when you were president. I don't care if you gave me a job. And then fellow South Africans, when I realized that I'm about to blow it, it's when I checked, I was only left with 1 billion. And then I see that, no, this thing is getting tough. And then that's when I even go back to Jacob Zuma and try to ask for some help if he wouldn't give me a loan at least of another 1 billion. But he didn't want to give me. And then fellow South Africans, I realized that I blew it. On that time, all my debts are coming to bite me now. There's another guy called Eskom. He was busy on my back asking for money. I didn't have money anymore. I had a lot of shoulder in my load. South Africans, I blow it.